lo ayikho nje into engizoyikhuluma naye ngoba uyayihambela iy'ndlela zakhe afike uxabene noma bey'ngane zakhe azosishiyela iy'ngane ngoba yilanga kwaze kwafika intombazane la izomfuna uzokutshela hayi yafika intombazane la izomfuna ifuna ukuthi ney'ngane akayithengelile nani afike asifuhleka ngengane isagqoka amanabukeni nami nganginengane ngaleso sikhathi esesebenzisa amanabukeni ngagcina sengithatha amanabukeni engane yami ngigqokisa ingane yakhe ngoba ngenzela ukuthi kube umfowethu kodwa yena meke wahamba wayihlambela indawo zakhe imali ayisebenza ngikhumula ukuthi ufake ikhadi lagesi la ukuthi ingane ziyathunya amanzi so izowashelwa ngani uma ikhala ingane zakhe zikha amanzi ngoba afike wasithuka wathi sithuma iy'ngane zakhe utshelwe omakhelwane abangani bakhe bathene iy'ngane zakhe yikhiswa amanzi la idlisa ukudla okubolile angaziwa ekubonaphi lokho kudla okubolile bese sethi kuvunwe ezami. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu sithi izinkinga zomndeni. Asekho-ke kwamasho manje sesithe qathatha eNdwedwe la sibizwe khona ubhuti wethu othi-ke nakunodaba olumxakayo la ekhaya afisa ukuludingida. Sawubona njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngisacela ababukeli emakhaya uzisho igama nesibongo. Ngizobingelela ababukeli igama nguSithembiso Majozi. Sithembiso Majozi. Sithembiso Majozi. Okay. So ngizofaka udaba lami la lokuhlukunyezwa kwey'ngane zami ekhaya. Ngokuthi uma wami akayithandi zinikwa amaqanda zibuye niyona amaqanda abolile. Ima-ke uyayigijima le ndaba isiyakushisa usufuna ukuyikhipha. Mawuthi iy'ngane zingakhi? Iy'ngane zami ziwu-3. Nengane ziwu-3 amantombazane abafana? Amantombazane amabili nomfana oyedwa. Nomfana oyedwa. Yebo. Zizalwa umama oyedwa? Zidlala amantombazane azalwa umama oyedwa. Lo umfana uzalwa omunye umama. Oh, umfana uzalwa omunye umama. Ngiyakuzwa ukuthi-ke na inezwa amaqanda abolile kusuke kwenze njani manje? Ngithi ukuhlukunyezwa kwazo kusuke kuzwiswa mina inhliziyo ebuhlungu. Ngoba zihlezi zingikhalela iy'ngane uma ngifika ekhaya. So nami ngathi ngikuphakamele lokho ngoba ngibicele abaka-TV namhlanje babhalelile. Uthi ubazisa ngalolu daba? Ubazisa ngalolu daba lolu engisenkingeni. Okay, iy'ngane zisoyithola amaqanda abolile zisoyivashela ekhaya? Zisuke yivakashela ekhaya. Zihleli nogogo umama wakho? Zihleli nogogo umama wami. So wazi ngani ukuthi mhlawumbe iqanda bakithi kuyenzeka uma uthenga amaqanda esitolo ubone ukuthi abolile ungaboni? Wazi ngani ukuthi zinikwa ngenhloso? Ngithi mina ngendlela okwenzeka ngayo ekhaya ngoba zihlukunyezwa kanje iy'ngane kushuthi into yenhloso le ngoba manje uma uthanda lezi ey'ngasiy'ngane lezi zami ayithandi siyiswa kahle. Okunye ngiyakubona usuzayoba emotional amehla aseqala ukuba bomvu. Okunye-ke ngaphandle kwamaqanda yini enye into ayayenze ekhombisa ukuthi uthanda lokhu? Zinokuwashiswa nje indlu kuthiwa ikline indlu zodwa iwashe nezitsha lezi ekadadewethu zona ibanjiswe kweqanda ingenzi lutho kodwa kuhlukunyezwa lezi zami. Kuhlukunyezwa lezi zakho? Ngase ngikhona ukuthi angibhalele abaka-TV. Yebo. Khona uzothola ukuthi udaba lusukaphi? Udaba lusukaphi. Umama yena usuke wamhlalisa phansi wambuza ukuthi hayibo zahlukunyezwe ezami ezadadewethu zona zaphathiswa kwamaqanda? Yebo umama ngeke ngazama ukuthi ngikhulume naye wase walibalekela lelo daba lelo. Ngoba nakho ekhonze lezi kadadewethu. Udadewenu yena wenzani mhlawumbe empilweni? Udadewethu unokubamba amatoho emajadeni awashela belungu. So kungenzeka ukuthi mhlawumbe umama uthanda ezandodakazi ngoba mhlawumbe uyamnika imali wena ingane mayivakashile uyenzeni ekhaya? Ngiyithenge i-Brypack nesakala impuphu ukuze iy'ngane zami zidle. Kodwa uma ngifika mina ekhaya iy'ngane zami ziyangikhalela baba kanje. Yini mhlawumbe ebuhlungu engingathi-ke na usuke wayibona eyenza uma wakho ey'nganeni? Ekubuhlungu ngafika iy'ngane zami zikhala kade zishawa egcekeni zishawa uma ngibuza ukuthi iy'ngane zenzeni ngathi iy'ngane aziwakhanga amanzi. So manje-ke na ukuyishaya wayishaya ngehluku ngoba phela zonke iy'ngane ziyashawa? Wayishaya ngesihluku ngoba wayiphethe imvubu. Zineminyaka emingaki lezi ngane esikhuluma ngazo? Le yokuqala ino-8 years. Ukuthi le yesibili ino-5. Ha, umagcina uno-4 years. Umagcina ingane ezisancane lezo. Yebo. Yo, so udadewenu usuke wahlala naye ngoba phela niyazalana umtshele ukuthi-ke na ayisisi kunento engingayibonisisi kahle la?
Udadewethu sinakho ukufonelana naye ngimtshele ngey'ndaba zey'ngane zami ngoba ngazi ngathi nami ngizoze ngizame indaba yokuthi ngiy'suse lapha ekhaya ngizize ngigcine ngiphelele emqashweni. Okay, ngoba usibizile la ka-Black Life silana njena, ufisa ukuthi-ke na kube yini umphumela wale ndaba? Mina bengifisa umphumela wale ndaba, bengifisa ukuhlala sihlale sixoxisane nomama, sihlale phansi ikhulunywe lento ukuthi sibuyisane ngoba phela siyifamily eyodwa kahle kahle. Umama unikhulisa kanjani nina? Umama usikhulisile nje, usikhulisile, sifunda isikole, sendlela yonke into. So uyena umama? Uyena nje umama, uba cha thina akasigqilazanga umama ukukhuleni kwethu. So ugqilazeka ukubona uy'ngane zakho? Yebo. Okay, and then ubaba yena uphi? Ubaba wasala eMnambithi ubaba. Wasala eMnambithi? Wasala eMnambithi ubaba. Okay, so naseniza nomama la indwethu? Sasiza nomama-ke la indwethu. Oh, okay. So manje-ke umama ngithi naye sokwazi ukuthi sihlale naye phansi sidingide lolu daba. Manje-ke umama maseyibekile ipoint yakhe ukuthi-ke na u-A no B yini inkinga. Wena-ke uma ukuthi-ke nigcina ningavumelananga, iy'ngane zisazokwazi ukuthi zize ekhaya noma uzogcina zingasavakashi ekhaya? Hayi, mina ngizowehlisa umoya, ngiyowazi ukuthi zivakashe ekhaya, sengihlalile nomama phansi. Zazi iy'ngane ziphila ekhaya. Iy'ngane uma yikhuluma ngogogo zona-ke yithini? Iy'ngane uma yikhuluma ngogogo zona ziyamthanda ugogo. Ziyamthanda ugogo. And I'm sure zi-worried ukuthi samenzani ugogo. Zamenzani ugogo, cha ziyamthanda impela iy'ngane ugogo. No, asihlale phansi sikhulume nawe ugogo simuzo lwakhe udaba luthini. Hayi, sesibuyile manje, sesijoyine ugogo nosisi ngalana. Sanibona ma? Yebo, sawona. Ninjani? Siyaphila. Siyaphila. Njani sisi? Siyaphila. Siyaphila. Ngisacela nibingelele ababukeli emakhaya nizisho amagama. Sanibonani babukeli, mina nguNeli wakampanza. uNeli Mpanza. Umama? Sanibona babukeli, ugogo wakaZuma lo. Ugogo uZuma. Yebo. Gogo uMazuma, kunodaba lana engicela incazelo kuyona. Ubhuti uthe uMajozi. Ngiyezwa nosisi uthe uMpanza nawe uMazuma. Bengithi la ekhaya kaMajozi mhlawumbe unganaba lapho? Cha, la ekhaya khona kaMajozi kaZuma. YaZuma. Ngoba ngabazalela ekhaya. Oh, okay. Bahlukene ngoyise. Oh, so obaba bawu-2 abahlukene. Oh, okay. No, siyabonga kakhulu. Ubhuti lana usicelile su-Black Life TV. Wathi-ke na ucela abantu ahlale phansi ngoba kunento afuna ukuyigonuluka eyenzekayo la ekhaya. Ngicela ukubuza nje ngabazukulu bakho. Hayi, abazukulu bami sihleli kahle nabo ngoba nabo umfana mabefikile ngibanika uthando ngogogo. Kusho ukuthi phela amehlo awabonelani. Mhlawumbe uyabona ukuthi ngithanda balo engihlala naye. Abakhi ngoba yavakasha. Kanti anginjalo. Okay. Ngizwa usheshe ugqamisa ukuthi-ke na amehlo awabone ngokufana. Mhlawumbe wazi ukuthi ngithanda ubona abalo sisi hayi abakhe kakhulu. Yindaba usho lokho kuqala ngoba angakalibeki udaba ukuthi sokhuluma ngani. Yebo, ngiyezwa. Yindaba-ke kodwa-ke ukhuluma ngalo lo daba. Ukuthi uhlale ekhuluma leyo nto. Ethi ingane zakhe asiyithandi. Angazi noma ufuna siyiqubule siyiqoqoshe ingane zakhe siyayithanda. Ingane uma segcekeni okuzukulu noma yiphi eyami. Okay. Sisi, ezakho iy'ngane uma yivashele ugogo? Mina uma ngihlala naye la ekhaya. Ngiyatohoza 2 days mhlampe komunye umlungu, omunye 2 days ngelinye isonto. Mase ipay yami ngihlanganise yonke. Ngiyakwazi ukuthi ngifike ngisakale impuphu la nge-rice naleyo nyama. Mama bekuthiwa mhlampe ufike mhlampe kubanjwe lelo qhudeke kwenzelwe iy'ngane uba nenkinga. Lo ayikho nje into engizoyikhuluma naye ngoba uyayihambela iy'ndlela zakhe afike uxabene noma bey'ngane zakhe azosishiyela iy'ngane. Ngoba yilanga kwazi kwafika intombazane la izomfuna uzokutshela hayi. Yafika intombazane la izomfuna ifuna ukuthi ney'ngane akayithengelile nani afika asifuhleka ngengane isagqoka amanapukeni. Nami nganginengane ngaleso sikhathi esesebenzisa amanapukeni. Ngagcina sengithatha amanapukeni engane yami ngigqokisa ingane yakhe ngoba ngenzela ukuthi ube umfowethu. Kodwa yena meke wahamba wayihlambela indawo zakhe imali ayisebenza ngikhumula ukuthi ufake ikhadi lagesi la. Ukuthi ingane ziyathunya amanzi so izowashelwa ngani uma ikhala ukuthi ingane zakhe zikha amanzi. Ngoba afike wasithuka wasithuka wathi sithuma iy'ngane zakhe
Tshele omakhelwane abangani bakhe. Bathene iy'ngane zakhe ekhiswa amanzi la idlisa ukudla okubolile angazi wayekubonaphi lokho kudla okubolile mase sethi kuvunwe ezami. Buti bengithi-ke udaba usazolibeka kodwa ngiyabona usisi ngala noma bese be-ready. Awulibeke-ke olwakho udaba. Mina sisi okwami lokungiphathe kabuhlungu nanga udadewethu ongilisayo. Ngoba ngakhuluma noma ngathi ma ngiyafisa ukuthi lento sihlalele phansi nodadewethu siyeke indaba le siyibanga lento siyibanga. So wasethi uma uzobona ukuthi umisa kanjani. Ngoba ngigcineni ngakhona ukuthi ngifonele abaka-TV ukuthi mhlambe ngizolithola yini usizo. Ngicela ubuze ugogo-ke ngalamaqanda abolile othe adliswa iy'ngane. Wegogo lamaqanda lawa abolile eniwadlisa iy'ngane zami ngisenathe ngaphi? Angazi lamaqanda abolile ukuthi ngawathatha kanjani kwanika abazukulu bami. Kusho ukuthi wena wafika wakabona mina ngikwazi amaqanda abolile. Noma mhlawumbe ngawathatha ey'nkukhwini la zifuka bengasebenzela iy'ngane zakho zodwa. Ngoba yona yonke into eyangiphatha kabuhlungu lokhu ngizwa kuthiwa iy'ngane Uzwa zidliswa amaqanda. uyezwa kanti awuyiboneli. Ngakhethela ukuthi ngibize abaka-TV. Uzwa besho ungazange uyibone into. Wena ungezwa ngomakhelwane ekutshela nje inkinga. Ngezwa ma, ngezwa ngatshela nawe wena ma. Ngathi Ngatshela nawe wena ma wathi iy'ngane uyithole zidla amaqanda abolile. Ngase Awunamanga ayisweli into ozoyisho indlela zokuhlambalaza nje mina zonke inkinga lezi. yami angiphuzi phela wengane yami. Ngiyabona ugogo oyithandayo nje. Ngiyasuka nje nginika ingane amaqanda abolile. Kwase kuthiwa ngizonda wena-ke. Hayi ngoba ma uhlangene nalo mthandayo. Yonke nisisesodwa. Nisisesodwa Wena uhlelo ukumela iy'nto zakho nje ney'nkinga zakho ukuphatha nje impuphu kunalokhu ujika lapha ngaphezulu ethaveni. Ubhuti uthe uyayithenga impuphu ayithenge nini umbuze manje ugcine nini umalini ngoba ekuseni kuvuka kuphekwa iParis la iParis lempuphu ekuseni zonke iy'nsuku. Buti wagcina nini Ushukela uyawazi ukuthi umalini ushukela ekhaya 2 weeks back kade ngithenga u5 kg. 5 kg. 5 kg awuthenga kabi-ke singayidli inyama kulezo y'nsuku zama-Easter sibela ngo-2 weeks back sangisikhumbuli nje. Usitshela ngama-tray ebamba ama-tray lapha ko-box. Thenga amayababa uyazi ugogo ukuthi akayidli into ebabayo uvuka ama-alf. Uvuka ama-alf. Manje usitshela uthenga u5 kg u5 kg wani manje bhuti lokhuza yakho le nkinga yakho bayinyathela. Bayinyathela nje lana-ke omakhelwane abanamanga bahambe bemkhohlisa kuthiwa kwawukuthi ngathi akokafike kanyonyobe noma athumele umuntu ozohlala ney'ngane zakhe. Wena phela ngesisho ukuthi iy'ngane angayilethi kuyafuneka nazo ingane zikhule ziwazi umndeni yena uma ukuthi ufuna ukuhlukanisa ney'ngane zakhe angazihlukanisa nje. Wena bhuti usuke wababamba eqotsheni behlukumeza ingane. Ngafika mina behlukumeza ingane zami bey'shaya ngemvubu. Awe Jehova uqambelana amanga. Ngachaza ukuthi ngafika beshaya ingane zami ngemvubu. Ungazisho ingane zami zishawo ba. Ngizowangibuzo nangu udadewethu. Mina ngabe ngisewesivile jele elikhulu laseThekwini. Imvubu yayishiya imvimbo. Yayishiya imvimbo. Bakho ye-police station. So manje-ke na why ungambophanga udadewenu ukuthi uhlukumeze ingane? Ngoba angifikelanga ukuthi ngimbophe udadewethu. Ngoba uyazi vele ukuthi enema ongibopha azohlala engadli mina ngizoqhubeka ngithenga ukudla. Angithi awungibophanga ngani mabe ngiyishayile. Angithi wawazi vele ukuthi zizolamba. Sayizolamba phela mangabe ngibhadle ejele mina. Ngemvubu ama-social worker amaningi agcwele yonke indawo la. Khona ama-office la ngala. Ngathatha ngokuthi sisu sikamanga ngeke ngize ngimfake ejele. Kodwa bancamela ukusifaka kuma-TV, bancamela ukusifaka kuma-TV. Ukuphika okungcono ijele ne-TV sihambe sibuka umhlaba wonke usiqambela amanga. Ngiyaka-understanda lokho okushoyo ukuthi mhlawumbe awusaba but yabo udadewethu ngoba ebhizi ebeka ngala ukuthi kwazi ukwashwa nengane efaka inabukeni kwawuyena uthenga amanabukeni. Konke lokho akukhombisa uthando. Ya khona kutshengisa uthando ngoba lokho ngakubonga kwafika kumina ukuthi ingane yami ithengelwe amanabukeni kade ngingekho nami ngiyele emphantweni wami ko-Shefstone. So ngase ngibonga futhi. Kodwa-ke amaZuma Ntombi Endala. Yebo ngani. Uyayigcizelela ubhuti la ukuthi hayi ingane awuzwani nazo. Ngoba kuyinhlambuluko nje le. Kanjani? Ungenzeka ukuthi-ke na likhona iqiniso lento ayishoyo. Ngane ngendlela engiyithanda ngayo mina ingane. Abalutho bona kudala izingane la egcekeni. Ukuthi lo hlutsho ukuthi uyankanta too much uyaphuza. Uyaphuza abuye sedelela. Ufuna ukusiphatha abo ubaba wekhaya. Manje kahle ukuthi ngizogona ingane zakhe zodwa. Ezingalo zindala iy'ngane. Yizo lezikwazi ukusiza lezi ngane zakhe.
ngalo lama kuthiwa awuthathe isipapako la amanzi siyagqilazwa ingane izofunda kanjani ingane kodwa kwemvubu unamanga hayi unamanga phela zasoboshwa izandla nezinyawo ingane encane kangaka singenela ngemvubu namaqanda abolile. Ngibona uphefumulela phezulu bhuti, uzizwa kanjani? Hayibo. Ngizwa nje nginyanyisa udadewethu ngalento ayikhulumayo eyamanga. Angithi usuku lokuhlambuluka. Awumqondeke udadewenu ukhulume okusenhlizweni yakho. Muqonde nje ukhulume okusenhlizweni yakho ngoba ngiyabona manje usuzufuna emotional. Usufuna ngisho nokukhala. Asiyekeni ukukhala ke manje umqondo udadewenu usho naye asho izinto ke nezimxakayo. Neli ngithanda ukuxolisa engakwenza kuwena nasey'nganeni zami. Ngizocela sigezelane njengamanje ngikusho phambi kwamalo naphakathi kwe-TV. Angazi-ke sithi wena ubungakubeka kanjani. Ukuthi nje ngiyakuzwa ukuxolisa kwakho ngiyakwazi. Awuqala ukuxolisa khumbula ufike waphahlaza amawindi. Usuke ungiqeda lapho ungidonsa ungisiphulile amasingili ami. Ngaze ngayogunda ikhanda ngaqala phansi ngakhulisa iy'nwele zami ulwa la udako utshwala usudako utshwala balapha phezulu ejointini la uphuza khona abangani bakho ngoba wena uma ngabe ufikile uthi uzobheka ekhaya uqale utshwaleni uphuza ilanga ufika wazi wathi wena ufike ney'mpahla ade phethe inyama igrosa bethenga igrosa yena eThekwini eza nayo la ekhaya wafike ngaphethe luso kuthiwa ubephethe ngisho isicathulo ngazini ikhavela kuthiwa wasale ejointini eselele edakwe khona waphuca ifoni wathi ifoni intshontshwe yimini ekhaya ekuphi kokuxolisayo kuthiwa uyasithuka wabulala amawindi wenza yonke lento wayenza ukuphi okuxolisayo. Mina nginankinga ney'ngane angazi kube nankinga ney'ngane. Angani dadewethu ngoba ngibiza abantu baka-TV ngizokuthi siqondise lento phambi kwama kuyeke indaba yokuthi sizobambelana imoya emibi ngoba ngikwazile ukubhalela abaka-TV so lapho ngithi cela ukwehlisa umoya. Okay ngiyakuzwa ngithi yobe. Ngiyakuzwa udaba lakho seliyashintsha manje usuyaxolisa. Usuyabona yini ukuthi kanti wena ade usephutheni? Ya khona sisi ngiyalibona iphutha lami ngilibona impela iphutha lami ngenxa usisi ngendlela esengichazele ngayo udadewethu. So ngiyalibona iphutha lami manje sengithi nami angizehlisi. Okay. Singakaqhubeli nje phambili uhlelo inkinga zomndeni of which ke nakuyahlambulukwa. Wonke umuntu usuke ededela inhliziyo yakhe phansi. Ngiyazi ukuthi ke nakuningi osekwenzakalile but ke phansi kwenu ukhona yini omunye onento afisa ukuyikhuluma? Cha, mina ngiyafisa ukukhuluma naye ingane yami loSithembiso. uSithembiso usicela beyingane ekhaya. Azi ukuthi naye uzele. Nodadewabo uzele. Lo hayi ngoba ngimthanda kudlula yena. Lo uyakwazi ekhaya ukwenza zonke izinto. Okay. Mama nobhuti nosisi ngoba nazi ukuthi lolu hlelo inkinga zomndeni okusho ukuthi yena siyagonyuluka sonke. Sikhipha okusesifubeni. Angifuni kube khona okusalayo. So ngizoqala ngawe eMazuma. Lukhona mhlambe udaba ofisa ukugonyuluka nawe? Ayikhona. Lukhona. Sicela usazise. Ngizoqala nje ngentombazane. Untombazane uyamitha isisu ngisibonela ekhaya abelethe. Ukubeletha kwakhe hayi ngoba ngijabula ukuthi uzalela la ekhaya. Kodwa ngeke ngithi ngathatha ingane ayoyilahla. Ngwani yena wenza kahle. Uyalazi ikhaya. Uba akekho nginoshukela namehla wabona. Uba akekho ngabe ngiyini. uSitheko yena ngangithi umgogodla. Umfana uzophatha ikhaya. Kunalokho uyandiza njengekhayiti. Ubonakala emajointini imali iqeda emajointini namantombazane. Uyambona seqhamuka nengane afuna ukuhluka asiyazi sibone intombazane imithi lengane. Okay. Phezulu kwalokho sibekezela. Sixoxe ingane yakhe. Mawuthi ke na anikaze niyibone intombazane imithi nalengane uchaza ukuthini? Ngicela ukukhulumele nje kubo sobala. Ngichaza ukuthi uSithembu mina ngiyabona seqhamuka nengane ebelela ehlombe. Ingaba ingane athi yami. Ufuna kube kwabani? Ufuna ukuhlanele azabiza igama lenhlamba. Ngithi naye akunjalo. Lo uhola ama-grant engane zakhe akawaphuzi. Wenza ikhaya kube yikhaya. Wena uyahluleka yikhaya fika ngenze njani fika ngibambelele kuyena ngoba ngisho ngigula uyena ongaziyo.
wena wazi noma ngigula noma ngingaguli. Kodwa ntombi endala still awuphumeli obala. Ngiyakuzwa uthi eyakhe uyababona bekhulelwe. Yebo. Yena uqhamuke eseyiphethe. Yebo. So uzama ukuthi ufunani kwindodana yakho udinga ama-DNA test. Phela lokho ngiyathanda nami ukuthi ngazi ngempela ukuthi abazukulu abangempela ngoba ngizongikhulisa iy'ngane kanti akuzona ezala ekhaya. Ukushiswa yini lokho? Ngishiso ukuthi angibazi nabazali abayithwala la. Ukufana iy'ngane phela kuthiwa egcekeni ziyayifana ubone ukuthi hayi lo ngiyambona ufana noma. Hayi, ngithi ngiyalandela hayi. Ayifani naye. Hayi, ayifani nanokhokho. Uyakuzwa lokho bhuti? Hayi ngiyakuzwa sisi. Uthini ngalokho? Lokho akungiphathi kahle. Akungiphathi kahle ngoba ngibhalelile uhlelo lolu olulasi ukuzivela ku-TV namhlanje. Iyona into ebengithi ngifuna ukuyigwema yonke le. Kodwa ngoba bengithi ngifuna inhlambululo. La ngoma still usathi angazi noma amandla e-DNA ngizoba nawo yini kuma ayikholwa ukuthi ingane zami. But-ke sengithanda nokukholwa kancane-ke lakho isayidi ngoba nakho useyaveza ukuthi-ke na ufuna ukubona ama-DNA ukuthi iy'ngane zakho ngempela yini. Okusho khona iqiniso elincane ekuphatheni kwey'ngane ngoba siyezwa ma uqale wathi-ke na lesi uyasazi sizwe iy'ngane zasekhaya lezi uyibona seqhamuka. So okusho ukuthi ubhuti likhona iqiniso alishoyo ekutheni uthando alifani. Kanjani ngefani iy'ngane kwezomla zabatabami? Angithi lezi uyayingabaza. Phela kufanele ngiyingabazi ngoba angazi ngibabole ngisho nina bazo. Ngeke ngiqhamukele nephasela ngingalazi. Akaze ngibone umuntu egqutshwa mina kuthiwa nangosibambane usebithisile. Ubhuti uveze iphuzu elikhulu la ethi-ke nakazi noma uzo-afforda yini i-DNA. Asithi akayi-afford-i i-DNA zintathu lezi ngane. Uhulumeni unayo yakhe. Uzomsiza ukuthi ahambe. Nami ngiyayihola imali kahulumeni ngizogcwalisa. Ngizogcwalisa ukuze kutholakale i-DNA. Yebo. Uyezwa bhuti? Ngiyamuzwa uma uthini. Uyakuvuma lokho? Yebo ngiyakuvuma lokho ukuze nami ngikhuleke nami. Nami ngikhululeke phela ngiyitete ngokujabula ingane zomntanami. Kubuhlungu ukukhulisela enye indoda. Ukukhulisela indoda. Yebo ngibakhulisela nzima nabo lapho. Because ngiyabona ubaba bahlukene. Wadecide ukuthi-ke na bahlale ngakwena. Sihlale nabo. Kodwa nje nakhona lapho ma kuze kusize uzudecide ukuthi uhlale ney'ngane zodwa kwakunesizathu esithize futhi engicabangayo ukuthi uyasazi. Ukukhumbule futhi kwathatha isikhathi esingakanani ukuthi mina nawe sizwane. Sengize ngaphuma ngayo iqashela emizini yabantu. Ngenxa yalesa senzo sa-stepfather. Kwenzakalani stepfather? Wayezama ukuyifosa kumina. Ngangisekhishini ngilungiselela ukwenza uphuthu. Wathelwa amanzi sekuthiwa ngimbilise ngamabomu ngazondwa. Mama, the uyalazi udaba Mama Zuma? Yebo. Ngicela unabe kulona. Hayi, kwafika ubaba kaSithembiso sekade sahlukana naye. Ithi uzobheka ingane yakhe. Hayi. Kathi mina ingane ikhona nansi uyayibona iyaphila. Yini engiyidingayo. Wahluleka ukuyondla. Hayi-ke. Abasithembiso uma ifika lo uburebhebhe sehlakaniphile. Athi hawu ma usuyamxosha ubaba ezobona mina. Ngithi uzolalaphi? Ngoba phela umuzi wami la kuwona wakhe. Athi uSithembiso hayi uzolala nami ekamerweni lami. Nami ubaba-ke ngimbona. Hayi ngithi hayi Sithe angifuni bese uthi kusambe kusase ngihlukanisa noyihlo. Silala naye ekamerweni. Hawu. Nayo indoda ingasahambi bo. Nanti isonto liyaphela indoda ihleli lana. Iqale emakhishini manje sijwayele ukucacaza emakhishini. Ifika phansi ingane yami izinqa. Ngimuzwe ethi stepfather. U-stepfather phela. U-stepfather kanjani kanti nani nasentshontshana yini ngoba phela ngazi ngathola uSithe. Baba kaSithe ngithi omncane nangomdala ngithi. Mayizobona lo mina vele angisahlangani naye. Usedwala emakhishini siyachaluza. Ingane yami iyapheka ekhishini. So mina ngihlalile ngaleni. Ngizunile memeza. Mama sekula wachitheka manje baba ufike wenza kanje into embi kumina. Hawu usukwenzela lokho Sithe ngiyamxoshela baba kahambe la ekhaya. Oxosho wena? Yebo. Manje kodwa kuneli kwangathi ngiyamdefend yabo. Engathi ngithi mina hayi wenze ngamabomu ngasho kanjani engane yami ngithi umshise ngamabomu ubona into ezokwenza into embi kuyintombazane. Alwe lo.
angihlukumeza ubaba wami fana ingane zami eniyihlukumezayo vele ningifunda ekhaya thina funa azongihlukumezela ingane yami ayidlwengule phela kusho wayesifuna ukuyidlwengula ngikhona egcekeni sikwenzani njengoba echaza umama? Bekwenzakala njalo. Cause ngangiyopheka vele, lungiselela ukupheka. Amanzi wophuthu lawo ngikhumbula kahle. Amanzi wophuthu. Wafika njengomuntu ozofuna amanzi noma something yokuphuza. Useyakujika usejikela kimi eyigudla kimi. Wangithinta ngadedela ibhodweke. Futhi akashanga kula washe ey'nyaweni yebo. Sekuthiwa ngamshisa ngamabomu. Okay. Ngiyezwa kuthiwa-ke na usithe wena wafila kanjani udaba selifika kuwena amadlebe? Ngafila kabuhlungu ngoba ngaze ngaxabana noma nakhe exosha ubaba. Ngibuza uma ngathi umxosha kanjani ubaba ekubeni ngicela ukulala naye endlini. So ubaba-ke ila angishiya khona-ke wayemnambitha wathi ngicomele ayemnambitha. So ngamgcina lapho ubaba ehambe. But uyezwa ngithi ukuthi-ke nawe wayefuna ukunukubeza usisi wakho? Lokho ngakuzwa lokho kodwa ngangakuthathisa kwinto eserious. Kufanele phela wawumvuna. Ngendlela ekwakwenzeka ngayo kulela gceke. Angikuthathisanga serious. Kwakuphatha kanjani ukuthi umfowenu akakukholwa? Ngaba buhlungu kakhulu angifuni ngingasho. Kwaba buhlungu kakhulu nje. Kwaba buhlungu kakhulu. Because usihlangana endleleni bewungazi ukuthi nje angimazi sazana. No, nginyanya ngisho ukumbona ngoba naye walokho eyisanje ekhula vele. Wayinakho ukuthukana. Kwaba buhlungu. Ngoba sisikhathi othi umuntu wakini uyambona ukuthi usenkingeni kodwa uzuze ukwazi ukumsiza ngisho unalo usizo ngenxa yezenzo zakhe. Ngenxa yezenzo. Okay, umama lana uke wakhuluma udaba lokuthi ingane ayifani nobhuti wakho. Uthini wena ngalokho? Hayi, zona ziyabonakala phela ukuthi ayifani. Kodwa phela noma ngeke ngize ngicacisa kakhulu abanye bayibona efanayo naye, ezinye abayiboni ifana naye. Mina ngeke ngize ngisho lutho. Angikwazi nabe ukuthi ndoda khona into ye-DNA ingenzeka. Ngoba ngeke ngize ngisho ukuthi ezakhe ngiqinisekise ngeke ngisho futhi akuzona ezakhe ngiqinisekise. Futhi yona into esiyosiza leyo. DNA. Yes. Ngoba vele nalawo mantombazane nje la amanye athi uma wey'ngane zamantombazane. Umama oyedwa usho njalo ngithi uthi umama oyedwa lo walabo abanye umfana uyedwa. Hayi, umuntu ohlezi umbona nje ey'ndaweni ey'bhedayo ungathini nalowo muntu. Bhuti umama nosisi laba bavumelana ukuthi ingane ayifani nawe. Wena uma uyibuka zefana nawe? Hayi uma ngiyibuka ziwubaba impela. Ziwubaba impela ngoba ke mina ngimazi kahle nalowo baba wakhe. Ngize ngathi ongcono kuthiwa nginamandla we-DNA. Uma bephruvayo ukuthi hayi ingane zakithi. Kodwa uyazi ukuthi uma kwenziwa le DNA test izophuma ziwena? Izimina ngineshow yaleyo 100%. Okay. Manicabanga after le nkulumo singaba nayo inqubela phambili? Hayi ngakhona kona mangabe nayo uSithize uba nehlonipho ekhaya. Bazwane nodadewabo nama ngazi umama ekhaya. Angangeni njengonomzana angene ngicapha. Ngathi ubaba wekhaya. Okwengane futhi phela mina ngimdala ngiyabazala. Mina ngiyabona. Ngeke ngihlule ingane zami. Kodwa yena ngoba eshethe ezakhe angiphikisani naye. Ukhuluma into yabelungu. Bese nginami ngimukela ngento egcwele ukuthi hayi abazukulu bami ngempela. Ngoba manje phela batholana lapha emdansweni le yabo. Aqhamuka sebephethe ingane. Sis cha sokwazi ukuqhubela phambili after lokho? Ya, soqhubekela phambili. Wavela uma usikhulise kahle bezizwana nje kumnandi. Bonala ukuhamba kwesikhathi ukukhula lo ngacanga mhlawumbe ukhule ne-anger. Leyo anger leyo kababa wakhe. So ayikho into esizoyenza ngoba ukudla uyaphakelwa kancane ukudla. Ngeke kuthiwa ngoba nakho ukuthenga ukudla ngeke uzule. Uyakuphakelwa methanda adle lokho akudla kushiye kanjalo. Kodwa futhi akekho umuntu olokho emxoxa mhlawumbe ambalela ukuthi uzodlani ngeke ukudla ukuthi uzodlani ukuze ukudla uyadla nje okusuke kukhona leso sikhathi. Isekhaya phela. Bhuti ingane isazovashela ugogo? Hayi zingamvashela inkinga ayikho. Zingamvashela ngiyayiletha
zize kuyena ngiyilethe impela kodwa ahlali nazo angayidlumezi ngoba ayidlumeza ngalesa sikhathi. Yabo leli lokuhlukumeza usaqinile kulona. Usaqinile wangampela. Kodwa-ke siyofika isikhathi sokuthi uxole ubone ukuthi yena naye uthi uyayithanda ukuthi ubuya confuse ukuthi akayiboni ukuthi ifana nawe. Ikhona-ke lokhu impela okusangishaya lokhu amadini. Hayi no. Enze kahle. Enze kahle. Akazi makufika iy'ngane zakhe bonke obaba nomama mabevakashisa iy'ngane ogogo phatha iplastiki esihle. Uyazazi zidla amaqanda singayinikile la abolile washoyo. Akakathenga u-60 nje. Hathi mathi nanku upholo nathi nayiviyani njengengane zonke. Aye checkers. Namabheka. Akayazi lo nto. Abiza u-66. 5 kg nje awushoyo. Hakuya phela no 2 months 3 months. Ubuye nje mase dake wazobhoyila. Boyile wona lo 5 kg kade uthengele ukhari. Yebo. Uzolasta kanjani 5 kg ezobhoyila ophisa abawu400 nabangani bakhe. But uyabona ukuthi kufanele wenze kangcono kodwa sopelepele kumxaki. Khona ngiyabona ukuthi ufunda ngenze kangcono. Wehlise kancane nasekuphuzeni. Nasekuphuzeni. Ujabulisa umama. Yebo. Ukhulise kanzima eyedwa yabo. Ya ungikhulise kanzima. Mina nje funa ngingamphoqi ngutshwala manje. Uhola nini? Ngiyola ngeviki. Uhola ngeviki. Yebo. So kuleli viki nje umama ngayilindela igross. Ngayithola. Black label. Iyo, kodwa-ke angikwazi ukudlala lolu hlelo singanikezananga uthando. Hayi mina ngiyamthanda kubathanda bobabili akekho engamthandi phakathi kwabo. Uyena lo limi lakhe akaqoqa ulimi alenze lube luhle. Ngeke ngisuke amaqanda ngizowabeka apha amaqanda abolile endlini ngoba iqanda makwalishaya nje libolile linuka indlu yonke. Yena uhlule ukuthenga ingane zakhe amaqanda. Kusho ukuthi mina ngemali yami empesheni fanele ngibheke ngamaqanda. Ugross amaqanda kuphela. Ngapha yibona akhala ngawo ukuthi zazidla amaqanda abolile. Kusho ukuthi ezinye zazidla ngaphela ngiwathenga nalo maqanda ngilile. Nangu umuntu othenga izinto. Naye ngaloko phela 2 months haqhamuke naleyo braai pack yakhe nempuphu. Hayina zamba, hayina anyanisi, hayina lutho nje. Athi ukudla kwengane zakhe. Kuthi sobhoyila lama pieces sibonde uphuthu mina. Phelile. Hayi kwaze kwanzima. Phela sithengi sacaba nje uphuma uthanda umnezi hagi nje. Umupha uthando nodadewethu. Yathanda ukuthi nje uyisidakwa. Phela yabathanda. Hayi ngoba nodadewenu wala. Phela udadewabo angagana noma nini ngamthandelana ukuthi kudlule. Ngeke kodwa lokho esihlanyele usibulalela amawindi ngoba akawafaki mase wasewaphahlazile uyabaleka. Sale sivala ngoplastic so sibe nemali yokuthenga elinye iwindi. Engasabona. Akumnandi. Nakuthi kokwesinye isikhathi yazi mina nginayo inhliziyo embi nenegqubu. Yena ukayithothi ngisamdinela kanti kade ngadlula. Phela wako yini? Ngikhala ngize ngimboze nangemcamelo ngikhala. Ngikhala ngizothi ngiyakhala ngidinwe ngikhuleke. Kodwa mase ngibhodlile kuyadlula. Ngimbuke ngidle ukuthi ngikazi ngize ngimnikeze. Ngoba senzame sabo malume. Awu. Wana vula ihakhamisa. Kusanda. Athi ezami ingane ayifuna la ekhaya. Manje uzokwenza ingane ukuthi zingathandani. Zizondane zizodwa. Waphela kuyahanjwa emhlabeni. Kuphinde kwenzeke lokho. Ngekuphinde kwenzeke. Ngikuphinde kwenzeke. Lana namhlanje ngathi bekudinge ukuthi kube usisi nomama bazobeka udaba ngoba wena ikulahlile icala. Ngathi okuningi nje kukhala ngakwena. Uyena ohluphayo vele. Wenze kangcono ke bhuti. Kuyaswakala. Enza kangcono wenzele izingane zakho, wenzele nomama nodadewenu. Siqhubekele sephambili. Sibathanda bobabili. Siyathemba ukuthi uzokwenza njalo. Uma ukuthi kuyamxasa kuba yithina ke sicela nini. Yebo. Hayi sobuya futhi. Sithi nango phela umuntu wenu. Sobuya siphethe lemvubu bathi kwashawaka yingane. Mama. Khona washaya ingane no-inches nemvubu. Hayi cha unamanga mfana wami yezwa. Hayi wabafunda esikoleni ngiyakubonga. Hayi wafunda. Hayi siyabonga kakhulu ukuthi unazo ney'nkukhu zasendwedwe. Hayi sezasixosha iy'nkukhu zasendwedwe babukele emakhaya. Siyabonga kakhulu ukuthi-ke nani nisiphele lithuba ukusihlale la ekhaya. Nezwela-ke babukele emakhaya ukuthi umndeni uthi-ke nami nokwami nakho okunye. Kodwa-ke bomndeni bazokwazi ukuthi bayixazulule baqhubeke baye phambili. Nobhuti uthe uzokwenza kangcono, nosisi uthe uyaxola nomama wehlisa umoya. Siyabonga kakhulu-ke. Please don't forget to share, like and subscribe. Nawe futhi mawukuthi-ke nakunodaba hayi uhambo lethu alufishane mawukuthi-ke nawu le olundi usibize
siyeza sohlawulula usizo lakho. Siyabonga kakhulu. It's the Black Life TV.